Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. UnguNkulunkulu ophelele, uyikho konke kuloyo omdingayo. Hayike sibonga usuku uNkulunkulu asinikeze lona namhlanje. Izolo ngixolise kakhulu anginikezanga inkonzo. Bengikonkosi ngingazi ukuthi kuzothatha isikhathi eside, ngabuya ntambama kakhulu. Bekukhulunywa ke njengoba ngithenga indawo, ngigudluza abantu eduze kwendle yenkonzo. Number 2, uma futhi enye ngiyithola ngibona ukuthi ilungele ukuthi kwakhiwe izindlu zokulala, ngoba phela njengoba kuzokwakhiwa indlu enkulu nje ngokuvuma kwenkosi, kuzobiza ukuthi-ke mase beshunyayizwe labantu abaningi, umbuzo ukuthi balalaphi-ke, bazolalaphi? So kufanele-ke futhi sihlome ngakho konke nangezindlu zokulala. Ngimangalile mangibala ngithola ukuthi sengispende u2.1 million enyangeni eziwu5. 5 months sengispende 2.1 million. Imali enkulu kabi leyo. Iphelela ekuthengeni indawo, ekuthengeni imizi ezobhidlizwa, kwakhiwayo. Abantu-ke bayibizela imali abayithandayo, nasekugudluzeni abantu. 2.1 million in 5 months. So ngixoleleni kakhulu ey'ndaweni ezikhona engazi ukuthi nilindele ukuthi nginenzele izinto kakhulu elangeLuwophu. Kunemali ufanele ngabe ngiyithumelile khona, angikwazi kunyakaza, angikwazi ukunithumelela, kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu okungenani before kushaya uKhisimusi ngizoyithumela, bese-ke nina-ke niyiphatha kahle. Uqala unyaka bese niyakwenza lokho bekufanele nikwenze. Ngicela ningixolele kakhulu elangeLuwophu, kungeni nanodwa nabanye futhi bangibekezelele. Ngiyabonga, ngibekezeleleni isimo engibhekene naso, asilula neze. Ngiyambonga kuNkulunkulu kukho konke angisiza ngakho ukuthi ngikwazi ukwenza. Namanje ngiyafika nje kade kutransfer enye iproperty. Akulula-ke nokwenza lama-transfers. Enye iproperty okuzofanele kwakhiwe khona, kubhidlizwe indle khona, kwakhiwe izindlu zokulala noma indawo yokusuka la bantu kufanele basuke. Angazi kuzogcina kuyikuphi, kodwa ngithengile khona. Kodwa siyamthemba kuNkulunkulu uzosisiza endleleni, ukubeka indlebe nje siza ukuthi le ndawo uma isithengiwe Nkosi yini esenhlizweni yakho ngayo, yini ofuna sikwenzele yona ngayo. uNkulunkulu anibusiseke. Sizoqhubeka-ke enkonzweni yethu ya Monday. Hayi Monday futhi engathi kwakukhulunywa okunye. Kusho ukuthi nje enkonzweni yethu intshumayelo yasentabeni. Ngiyaxolisa kakhulu, sizoqhubeka-ke nentshumayelo yasentabeni. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu onomusa, onobubele, onobumnene, osinothando futhi osithanda ngendlela emangalisayo. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngothando sithande ngalo. Ngiyacela ube kanye nathi nakuyo le nkonzo, ukhulume uzambule. Sinikela kuwena uqobo lwethu, imphefumulo yethu, indlebe zethu, nakho konke. Kusebenzise Moya Ongcwele njengokufisa nokuthanda kwakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizoya-ke ezwini lenkosi esilitholayo uMathewu chapter 5 verse 9 othi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siya ngale kuHezekiel chapter 22 verse 30, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha ngimfumananga. Ngafuna umuntu kubo wokubiya uthango
ukuba emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi kepha ngimfumanayo. uNkulunkulu kube ngikhumbuza mina ngisena ingqondo sengiyakhohlwa ukuthi kunabantu angitshela ngabo uxolo ukuthi bayeze entabeni bazokwenza umsebenzi wakhe entabeni. Basekhaya lezwi laba bantu. Uthi abafuni. Uthi ngibakhumbuze ukuthi unguNkulunkulu yena. Eyakhe intando ufuna yenziwe. Uzoyisola ngelinye ilanga usufuna ukumsebenzela uNkulunkulu kanti umnyango usuvaliwe. Usufuna ukumsebenzela usuthi nango mina Nkosi kanti usekulinde wenela ovalo wakho umnyango. Usulungu umzalwane nje hayi uyisebenzi sakhe. Uthanga nikhumbuzeke. Niyazazi nina enibiziwe bizelwe emsebenzini kaNkulunkulu kodwa niwenzi. Uyazi kahle ukuthi ubizelweni. Wazi kahle ukuthi yini okufanele uyenze. Indaba ekuweke the ball is in your court. Akazi ukukulinda uNkulunkulu forever. Sukuma. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu uzingcwelise. Qale wenze umsebenzi kaNkulunkulu uyawazi wakutshela. Hayike bengidlula ke lapho ngevesi elithi ngafuna kuba umuntu okubuya uthangwe emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi kepha ngimfumana. Abanye uyabafumana kodwa bafuna ukuvuma. Hayike angazi ke mina mawunqaba kumdalo wakho uyovuma makushobani. Ubani oyovuma makusho yena na? Kungani uNkulunkulu efuna abantu abami esikhaleni ingoba isikhathi asisekho, isikhathi sesiphelile. John chapter 3 verse 14 and 15. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuba yilona loyo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Yofika uthini ngalabo abantu okufanele babe ngokuphila okuphakade ngawe? Ngoba uyiphakamisile indodana kaNkulunkulu. Awubonakala ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Awubonakala ukuthi wathengwa ngenani elikhulu. Uphila njengawo wonke umuntu. Wenza izinto ezenziwa yibo noma ubani abangathengwanga ngegazi lenkosi uJesu. Kodwa namhlanje uyakukhumbuza njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa benokuphila okuphakade. Babhubha abantwana bakwaIsrayeli belunywa izinyoka ngenxa yokuzakhela ithole lethusi. Babhubha abantwana bakwaIsrayeli baphelela ehlane kwaze kwangenelela uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu Mose yenza inyoka yethusi. Kuba yilona loyo yobheka lo nyoka uyophiliswa noma beselunyiwe inyoka. Uzofika uthini ezulwini ngalabo abantu okufanele ngabe ukhulume nabo abalayela baphila. Kodwa baphilile abanye babo sebefile. Igazi labo lobuzwa kuwena. Uzofika uthini phambi kaNkulunkulu? Hayi ngiyakubuza. Yini uzofika uyisho? Sibukile ke noJohn 10:10 iselakalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa kodwa uthi uJesu mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho ukuchicima. Khona abantu abaphila impilo yobusela ngokuthi la bekhona babulala abantu. Ngolimi lwabo babulala abantu. Ngokwenza kwabo babulala abantu. Behlezi nabo. Uthi inkosi uJesu ithi ize ukuba sibe nokuphila. Sibe nakho ukuchichima. Yini wena la ukhona? Kufanele ubuye ubuyele uyoxolisa ngoba uhambe wonile. Yini wena lapho ukhona? Ngaso sonke isikhathi kune distraction. Ngaso sonke isikhathi kunokuphikisana. Ngaso sonke isikhathi kunokuhluthwa kwenhliziyo. Kodwa mawungekho ayikho lonto kudalwa yini lokho? Iselakalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Kodwa mina ngize ukuba babe nokuphila
babe nakho ukuchichima. Uye nani wena kuleli qulo ekulona? Uyona nokuthi babe nokuphila babe nakho ukuchichima? Noma uyakhona ngenhloso yokubulala nokubhubhisa? Kufanele abantu babe nokuphila okuphakade uma ukhona. Kufanele abantu bazithole bexhumene noNkulunkulu ngenxa yakho. Abantu bazithole besondele kakhulu kumdali wabo ngoba wena usondele. Ngakho-ke yazi ukuthi iNkosi yethu uJesu ithi mina yindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwami. Akekho namanje ozoya kuNkulunkulu Baba ngaphandle kweNdodana uJesu Kristu. Okwakho ukuthi hlale eNkosini uJesu, mkhonze noma ngabe kwenzakaleni. Hayi ukuthi umkhonze ngoba ekwenzela ukuthi, mkhonze noma ngabe, mkhonze nje. Uzobona ukuthi kuhle kanjani ukumkhonza uNkulunkulu. Ithi-ke iNkosi uJesu mina yindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Akukho ngisho yedwa oyoya kuNkulunkulu Baba iNkosi uJesu ingazi. Hlala-ke wena lapho uthi ukhonza uBaba uyikhonza iNdodana. Hlala wena lapho uziduduza indlela oziduduza ngayo. Kodwa luyeza usuku oluvutha njengeziko luzobhekana nawe mntaka Baba. Luzobhekana nawe lolo suku. Kuthiwa luzokushisa ngokushela impande nagatsha. Yini wena ungasondeli eNkosini? Yini wena ungahlali ube yivila njengoMaria eduze kweNkosi? Ngoba iyona yodwa efunyaniswa ilusizo impela. Iyona yodwa efunyaniswa ingumncedi wethu. Iyona yodwa efunyaniswa ingumeluleko othembekileyo. Izokululeka le Nkosi. Izokululeka ngeziluleko eziqinile ezikusekhaya ezulwini ubungakhiphanga ngisho isenti. Uyathanda ukuba umeluleki wakho. Uyathanda ukuthi abe uBaba kuwe. Uyathanda futhi ukuthi abe uNkulunkulu kuwe. Wena mvumele. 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 Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Njobe ethu indlela neqiniso nje iNkosi uJesu. Qinisile akekho futhi oyakhona. Uyasho futhi ukuthi bonke uBaba angiphe bona umsebenzi wami ukubagcina. So wena mawungaphiwanga yena nombuso wezulu ngeke ubone. Kodwa wena phiwa ivangeli esiphilayo. Phiwe iNkosi yethu uJesu Kristu. Uyembathe kuze kungavusi inkanuko kuwena. Membathe abemusha kuze ziguquke izinto zakho zibe zintsha. Mthande ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangamandla akho onke. Ngoba naye ukuthandile wazonikela indodana yakhe ezele yodwa. Kuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Uyakholwa yilokho wena na? uJesu akasuye umuntu. Mthande umhloniphe. Akasi noma ubani umthandayo noma umcabangayo. Uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. UNguJesu Kristu waseNazaretha. Bekuyokusiza ukusondelana naye. Bekuyokusiza ukuncika kuye. Bekuyokusiza ukwenza sure ukuthi uhamba naye kuzo zonke indawo ohamba kuzo. uNkulunkulu akusize, uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu makaqinise. Aqinise konke okwakho. Akuphi ithemba. Ngoba siyalidinga ithemba kuze sibambelele kulo njengehange. Yalidinga ithemba ngoNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uthokozisa ukuthi umuntu oza kuye akholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo.
ake kube isikhathi sokumfuna uNkulunkulu lesi. Ake kube isikhathi sokusondela kuNkulunkulu lesi. Kube isikhathi sokuyincengela ukuthi Inkosi ngonile, ngiyabuya kuwena. Uzombona gilimanga. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Kungako okwanamhlanje ngiyacela sigoqe sithandaze. Kungako nje okwanamhlanje. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga izwi lakho. Siyakudumisa ngalo. Busisa uphilisa abantwana bakho ezindaweni zonke. Ngibiza igama lakho phezulu kwemizimba yabo, izifo ziyasuka. Izifo ngizithumela esihogweni ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalo nalo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu, udumo lonke lungo lwakho lukufanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sesifikile-ke emaphethelweni bangcwele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubusise. Uhlale eNkosini Jesu ungasuki. Ufunda uMshumayeli chapter 10 verse 4. Ungasuki. Noma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiya indawo yakho. Ubaba uNsibanda uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.